Sinibingelele ke siphinde sinamukele kuzo zonke indawo la kufinyelela khona umsakazo iVoice of Pixley, umsakazo ngokusakaza kokuqala bukhoma live and exclusive. Khona ke la ekhaya endaweni yethu ke eDr Pixley kaIsakaseme. Sinibingelele nje kuzo zonke indawo ngokuhlukana kwazo. Sinibingelele eVastrom, sinibingelele ke eDagakral, sinibingelele ePerdekop, sinibingelele eAmasfort, sinibingelele khona ke la ekhaya eVukuzakhe. Ezibe sinithembisile ke izolo ukuthi namhlanje ke ku #business corner yethu ke sobe sixoxisana ke nomphathi lapha wekuyalunga legacy aphinda abe umphathi ke wabahlaziyi abayimele. Kodwa ke namhlanje ke sibuka kakhulu isegment ke la ashostela khona ke umdlalo ke wama Easter tournament, okumdlalo ke sihlale siubona ke every Easter khona la ekhaya ke ngaphakathi eDr Pixley kaIsakaseme. Ngaphandle kokumosha isikhathi ke sizomamukela ke emoyeni. Babdube kunjani? Sanibona msakazi nabalaleli. Yeah, sibonge nje Babdube ukuthi namhlanje ke sithi masikuthinta sishaya ikhwela sithi Babdube sisacela ukuba nawe ke emoyeni bese kuthi no lesikhathi esincane nje enginaso I am available. Babdube mhlawumbe kumuntu ke osekhaya ongazi mhlawumbe singathi unyamazane ubani? Yeah, no msakazi umfana nje owazalelwa khona lapho eFolkrust kwaDube ekhoneni eMarumeni, abanye bazi ukuthi kaGogo Dube. Yes, kaGogo Dube. Ngakhulela khona sidonsa nje ngegiye sidonsa ngalo. Ngaqeda esikolweni ngahamba ngayofunda, ngazama nje impilo ngibhayizisa ngishayisa ngamabonda. Ngagcina sengifika ngisebenza eScom ngokuba nentshisekelo ukuthi umuntu aye phambili nokuthi vele ngangifuna ukuyiphatha kwanele okuhlanganayo. Hayi, ngagcina sengila ngikhona. Briefly uDube uye loyo umfana kaDube nje abadume nje likhule ngelikagandaganda. Ngangalifuni ke legama ngisakhula, ngangilwa njalo kunsizwe ngangikhula nazo uPhumlane noSibusiso bakamdluli. Bebelikhonzile ngoba bebazi ukuthi nje bayangisukela ngalo, mara nje ayithele nginamathele kodwa ke nje uye loyo. Yeah, sibonge nje Babdube sikubonile kubamba iqhaza eintweni eziningi nje ehlukahlukene. To name the few ngoba ke nathi sumsakazo walibamba iqhaza. Sibonile lapha usihostela ama Dube Friday, laba sibuyelela khona kamakhaya angathi ahlwempu, labo ufike kuphose khona isandla. Sikubonile usupporta imidlalo efana nemtelebo yamahashi, kusho ukuthi lento imidlalo iyasho ukuthi la kaDube iyaphila. Uyafisa ukuyibona impela iba khona la endaweni yakithi eDr Pixley kaIsakaseme. Sibonile nje ubamba iqhaza eintweni eziningi ezingathi zilekelela ke umphakathi. Mhlawumbe nje ukubuza yini le ekwenza ube nalentshishekelo yokuthi no man akuke kube khona okuthile okwenzakalayo la emphakathini? Yazi msazi, I'll tell you the secret. And it's something that has been working for me for iminyaka and isangisebenzela namanje. When ngiphila kunalento engikholelwa kuyo ukuthi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, and if I'm doing a business with God and uthembekile, he is the only business partner ongathembela kuyo. Into ithi uNkulunkulu uthembisile if you are taking good care of abantu bami ngiyoba nawe yonke indlela, ngizokulekelela kuko konke, ngiyophinda kuko konke okwenzayo. And it's the recipe that engihambe ngayo iminyaka iyangisebenzela. Into yami lapho ke iyasiyahlala lento enhliziyo. Kuningi kakhulu okunye asikumemezeli, okuningi kakhulu nabazolalela nje abalaleli nangabe nje bazobe bakhona la bazokufakazela. Baningi kakhulu. uNkulunkulu nangenze something even kwakhona la Newcastle, angazi mhlawumbe inkolelo yami ngikholelwa kakhulu kulokho, nangenze something ngibone
izinto ezu100 zibuya neprotection from kuNkulunkulu kuzo zonke izinto usathana ahlala ngihlelele zona Yes. aziphumeleli. uNkulunkulu uthembekile. Nangenza umsebenzi ngiba yithulusi elifanelekile esandleni sakhe, kwenzeka imisebenzi yakhe, kubusiseke noma kusizakala abantwana bakhe, hayi uyangibusisa. So into yami ihlele lapho ukuthi-ke if ngihlele ekuthenini ngiba yithulusi elifanelekile esandleni sikaNkulunkulu ukuze kufezeke imisebenzi yakhe emhlabeni, be it taking care of iy'ntandane, taking care of not ukuthi mhlawumbe umuntu nakaluke kukuninga nakho, kusuke kuxega lapho kuxega khona msakazi, but Yes. uNkulunkulu uthembekile. Umuntu uthi akhiphe 5 rand kubuya 50 rand, uyabo. Yes. Angabheki ukuthi-ke usele nani. So ile into engidrivayo nokubheka abantu abasha, uyabona la msakazi, Yeah. labafana lamagenge lawa nawasakhula, indaba zabo Nyawupe nani nani zingene ngamandla, kodwa umuntu uthi noma uyabona isihlabathi nawusuthi usibuyisela olwandle siningi kakhulu, bona ngazathi awenzi umehluko, kodwa ekujuleni kwenhliziyo kuyasho ukuthi kulokho engikubuyisela olwandle kwenzile umehluko noma ngabe umncane kangakanani. Yes. So kunaleyo nto nje ethi mhlawumbe umsebenzi wakho ungahle ungabonakali noma unganakeki kwabaningi, kodwa kulowo muntu osuke ubhekane nayo kusuke kukukhulu. uNkulunkulu uyasho ezwini lakhe ukuthi phenduka kwesona esisodwa izulu liyahlokoma. Ngikholelwa nawe ukuthi-ke ukusizwa umntana kaNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu uyajabula lapho khona. So sidriva yileyo nto, so isihleli nje uthandweni kangangokuthi msakazi sisiza noma ngabe kungahlangani. Yeah. Wena uyabona nje kule tournament iloku iyakhula, Yes. siqhamuka kwezinye indawo. Umuntu uthi noma kungahlangana athi kodwa yona izokwenzeka. Yes. Ilapho nje ilapho msakazi. Yeah. Ngaphandle nje ukumosha isikhathi babudube siyabona ukuthi iannual yesihlanu le usenzela ke lama Easter tournament lama top 16. Mhlawumbe ke mawungapha nje umlaleli ekhaya kuhleleke kanjani? Mhlawumbe yini ke emakhaya abangayilindela kule mdlalo? Yo the real talent lase Pixley, Yes. bazobe balibhekile, bazobe balibona lapha, nabangaphandle ke kulokho, kukhona nabo seMnambithi naseNyukhasela, kodwa nje kuzobe kubhizi impela, and nabo mama nogogo nobafethu abathengisayo abafufusayo kumabhizinisi. Yes. Ngicabanga ukuthi-ke le tournament iyayiletha imali e-Full Crust. Nakuzosuka nje abantu abathile baqhamuke eMnambithi bazodlala la, ukudla bazokufuna la, yonke into ezobasiza ekuningi bazobe bakuthola la. Ngicabanga ukuthi-ke abantu nje kumele babheke lukhulu, kanti nokuba busy okungendlela ekungekho right emphakathini kuyancipha. I remember last year phakathi nomsakazi sishaya iconvoy lapha, siyongena istadium ngelanga lefinal year, kwaku-empty elokishini. I couldn't believe it. Kwakungazathi wonke umuntu usesikolweni, omunye usemsebenzini. Here it was a Sunday. Kwaku-empty ngendlela esimangalisayo, namaphoyisa ayancoma ukuthi kuyathuleka ndoda ngelanga lelokhunjani, ngale nsuku zelokhunjani ze-tournament, meaning is slowly but surely we're moving towards achieving igoal yethu yokuthi kuphela ubudlova, nabantu babe busy man, babe busy. Yeah. No, iyezwakala babudube kusho ukuthi ke yonke into ihlelekile nalendlela osibekela ngakhona. I-date ke bahlali lapha emakhaya isuka ngomhla ka3 iyophela ke ngomhla ka5. Siyabona ke lapha babudube kuvela i-team Gandaganda esibonile ke nayo iqalile emphakathini, yenza ke umehluko omkhulu. Siyibonile ke ilekelela komntana obashaye bonke eSouth Africa uLuyanda Ndlozi, ukuthi ke no asimbhukeleni nje ama flight masinyana gijime afike esikolweni. Nalapho siyayibona inyamazane kuma archives wethu, siyayibona lokho, siyayibona inyamazane kulezi zinto ezingathi siphushela umphakathi phambili. Mhlambe ke babudube sesizovala nje awakho okugcina mhlambe abheke emphakathini angathini.
mhlonishwa uyabona nje into ye team gandaganda insizwa nobaba abahloniphekile kakhulu, even though singeke sibe 100% akunasoko elinganasici, kodwa sizama ngayo yonke indlela ukuthi sibambe isimilo so that kuzoba lula ukuthi-ke si-influence nabanye abantu. Into yethu nje isekuthenini sinomoya owodwa ukuthi silekelele. Baningi-ke umsakazi, besingaqali-ke nakuLuyanda, dala sayiqala siyangenelela nalapho kuhambe khona kushonwe khona, siyangenelela ey'kolweni siyangenelela, sibhizi umsakazi. Iy'nsizwa nje ezahlangana siwumoya munye ukuthi-ke silekelele la silekelela khona, fighting against gender based violence nama-drugs nayo yonke lento. Into nje ukuthi-ke sisakhula siyalungisa lapha nalapha. Kukhona nje omunye umfethu okhona la onobhala wethu, siyaqondisana nje lapha nalapha. Iy'nsizwa usihlalo wethu uShamaso onobhala oMangweni bayibambile, siyahlanganisa siyakhula. Inhloso yethu ukuthi-ke siwenze umehluko emphakathini, kungabi yinto ya occasional, kube yinto ya almost every day la sikhona ukulula khona isandla sihluleke. Mara nje i-team gandaganda is here to stay. Isazosebenza la isebenza khona, izowenza futhi umehluko ngoNkulunkulu nje sihlale simthandaza. Nami ngizwile ukuthi uyavala, sesihamba nje sengibhala nje nami emsakazi. Angisho ukuthi sengi-advertise abanye, kodwa siyahamba ngeyi-7 sobe siseBenoni. Yes. Siyorepresent i-Pics le. Hayi kuyobe kushume kakhulu, hayi kuyobe kushume kakhulu. Omunye uyakhala uthi ngidlala ngey'moto, mara yila esithola khona ukujabula. Mara nje nisisupport lapha. Abafuna ukuhamba futhi bahambe nathi. Siyafisa ukuthi kuwo wonke umcimbi wamabhako. Okunye-ke engicela ukukusho umsakazi, ku-team gandaganda angisi-spokesperson sakhona-ke, okay, kunosihlalo wethu, kodwa nje ku-team gandaganda besifisa mani sikhule, wonke umuntu onebhakha asondele, and ayikho khona nalento ekhulunywayo nje lokuthi lapha kumele ube ney'mali, kumele nix lutho. Siyahlangana nje ukuthi into neseseyenziwa abantu abahlangene iba nesisindo, iba strong kakhulu. Uzoyibona futhi i-team gandaganda kule tournament izobe ikhona, nabo bonke abangani be-team gandaganda bazobe bakhona. Kuyobe kumanzi phansi. Mhlawumbe ngokwama-prize-ke uhlele kanjani kusukela ku-number 1, 2 no-3 kwezodlala kumhlanganiso? Msakazi songivalele ekhoneni. Kodwa ikhona lapha nje ngisayikhumbuli kahle, kodwa ngiyakhumbula ngazathi number 1 I think it's 40 hayi ngithi ngiyagijima ngefonini, iyangidayisa. Uyalazi ibhande nasobona amaphoyisa ubatho uyalidonsa liyala. Sebakukhomba eceleni bathi le. Kodwa ngicabanga ukuthi unayo le information umsakazi. No, sizobaphushela laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Mhlawumbe njengendoda ematasa babuDube asingasakubambi kakhulu, asikudedele mane nyamazane. Msakazi. Bengithi u40 u50. U50,000 unumber 1 number I know ikhule kakhulu msakazi. Ikhule kakhulu. Number 1 u50,000, number 2 u25, bese kuba number 3 u15. Bawuthola amajezi bonke abangena ama-semi-finals, bese kuba namanye nje ama-awards azoba khona amancanyana. Kuyalunga legacy 5th annual Easter tournament, top 16-ke umdlalo-ke ubabuDube asilethela wona-ke every time ngama-Easter. Sibonge nje babuDube isikhathi sakho. Sibonga kakhulu umsakazi, sibonga nesikhathi sabalaleli. Siyanithanda nonke si-team gandaganda, siDube family, siyanithanda. Ayibonane lapha ngomhla ka-date 3 to 5 April babuDube.
Sibonge kakhulu umsakazi. Besikhulumisana ke naye ke uMr Dube umphathi ke wabahlaziyi abayimele aphinde ke abe umphathi wekuyalunga ke Legacy bese ke aba imember ye team Gandaganda ke nizwile ke bathi ngom 7 March bacela support babheke lapha ke eBinoni la ziyojaha khona ke uNogwaja zidla phansi. Sibonga kakhulu ke nje kubo bonke ke ababamba ichaza ke kule midlalo le ehleliwe khona la ekhaya Dr Pix likayesa Kaseme niphume ke nje bahlali ngobuningi sikwazi ukuthamela ke lo mdlalo ke omnandi kangaka siyabonga.